Ngiyacela bazalwane ukuthi sinakekele imiqondo yethu. Ngiyacela sinakekele imiqondo yethu. Uma ngabe kukhulunywa ngo-mental health, abantu baye bacabange umuntu ozobe sehlanye secosha amaphephe sehambelana. But i-reality ithi sihleli la ngaphakathi. Almost all of us bayasafarisha from mental illness. The mere fact nje yokuthi awuneliseki for yonke into, awukwazi ngisho ukuthemba oseceleni engathi yonke into ngenziwa uwe, engathi yonke into noma abantwana sebeklinile engathi wena ungalandela ngemuva. It's a sign of a mental illness kwayona leyo. You need to know your boundaries as umuntu and be careful ukuthi izinto njengoba ngishilo ekuqaleni ekutheni uresponda kanjani entweni. Yabona nje mase kwaziwa ukuthi wena lifakwa kuya ngodaba. It's a sign of mental illness kwakhona lokho. Ngoba kufanele izimo nezimo musukureacta ngalendlela abantu baze bakucuphe ukuthi moke wathi uzobona vele. Yabona nje mawungaqala uthi uzoswa usibani bani uzophendula. It's a sign of mental illness kwakhona. So ke kufanele ukuthi siunakekele khona lokho ukuthi ngaso sonke isikhathi for everything ebekweduze kwakho uyatatazela. Yonke into ngisho kungathiwa ke sivulele ngomkhuleko awusatatazeli ngeke inkinga yayibona nami. So unale anxiety engaphezulu kokwenza, it's a sign of mental illness. So singazi overlook izinto ezinjalo, kodwa make sure ukuthi uyathola usizo. Mangadunyiswe uJesu Kristu.